Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaya kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ukhathini uMagutshwa umshana kwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMduma umdumo ozalo uthumbula tshatatsha utshatatsha zalo upheshe uphesha zalo uMaguyana uMaguyana zalo uvaphi uvapha zalo nokhonje. Mina ke insizwa zingibiza unduna kaNdaba uNtobisi yancimela insizwa ziyamkhombisa wona esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamugxamu usathi enkankane lakha lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca. Umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisa imlomo aqede sikhohla amasokazi. Ngumthunzi okunethezeka amatshitshi nentombi eziziphethe kahle. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Ingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonye ishaya ishoba zibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Mbukelo wempunga yesintu kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Angibonge kubona bonke abantu abathe ba subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Ngiyacela nabangaka subscribe ukuthi ba subscribe bafowethu ku channel lethu ukuze ikhule la sibheke khona sibheke ku 100,000. Angiphinde futhi ngithi isandla sedlula ikhanda kubona bonke abantu esebephonse itshe esivivaneni. Uzokhumbula mbukelo wempunga yesintu ukuthi siyimpunga yesintu TV sinohlelo lokolekelela abafundi ezikoleni sifisa ukubagqokisa izicathula. Uzokhumbula ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi inkunzi isematholeni. Abantwana abancane bayikusasa lalelizwe. Mhlamba bahola abaqotho sobathola kubona. Ngicelile ke ngiyimpunga yesintu ukuthi nawe umbukelo wempunga yesintu ngiyafisa ukuthi ulibambe iqhaza kulo hlelo esolwenza lokugqokisa abantwana ngokuthi usithengele nje ipheya lezicathula. Uma futhi unothando ngawathenga abe yishumi njengenye insizwa. Bavele benze enye into wafika nomndeni wakhe afika nonkosikazi nabantwana bathenga 2 bonke avela abayishumi. Kuhle lokho bafowethu. Wathi uyafundisa izingane ukuthi kuyanikelwa. Wathi emalini yazo azithenga izicathula. Kuyanikelwa lemhlabeni. Abantu abahlwempu bafowethu kubalekile ukuthi sinikele kubona. Uzokhumbula ukuthi kukhona isimo esifikile se-lockdown. Abantu abaningi balahlekelwa umsebenzi. Abantu abaningi bebekwazi ukuthatha isinko abasibeke phezulu kwetafula basakwazi. Ngenxa yokuthi kwalahleka umsebenzi. Nengane uthothi mhlawumbe manje sigqoka isicathulo esitshekile ingoba umzalwa walahlekelwa umsebenzi. Siyacela ke bafowethu ukuthi nisilekelele. Mawubona ukuthi kuyakwesinda ukuthi uhambe ozipose izicathula. Ungabheka esitolo ukuthi amathafisi amalini bese usifakele leyo mali sohamba sowathenga amathafisi ngoba inhloso enkulu ukwenza lo msebenzi omuhle kangaka wokunikela. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngiyafisa ukuthi njengoba impunga yesintu TV i-channel enikela ngolwazi kubantu. I-channel la abantu befundiswa khona izinto ezithinta isintu. Bakhunjuzwa indlela ehamba okhokho bethu. Uyazi ukuthi kukhona umuntu onamazwi ngaphakathi enhlizweni yakhe noka waphimise. Athi uyazi ukuthi thina le ekhaya sikwenza konke okuthinta amathongo. Siyahlaba uma kufanele sihlabe, siyashisa impepho, siyakholelwa kubona abantu abadala, kodwa kukho abantu abadala abake basenzela kona. Umehluka siwubona, imisebenzi asiyitholi, imali asinayo, siyacela imoto asizitholi. Omunye uyasebenza kodwa uyayishisa impepho, uyayicela imoto akayitholi. Omunye ufuna imali, uyalicela ithongo, lutho akwenzeki. La ngifisa ukuqala khona abafowethu nodadewethu. Uyabona uma uyingane unomzali. Umzali kuyenzeka esikoleni ucela into ethile kuwena njenganingane.
mawufika ekhaya udlulisele kumzali ukuthi mama ngicela ungiphe imali. Uyabona kwesinye isikhathi umzali kuyenzeka vele imali ayikhiphe ngaleso sikhathi akunike. Kwesinye isikhathi umzali athi hayi ngiyezwa mntanami. Avuke ngakusasa umzali ahamba aye kozama. Uyozamela ingane yakhe ukuthi akwazi ukuthola imali ayinike imali ihambe nayo iyokwenza leyo nto eyenza esikoleni. Kodwa omunye umzali ngesizathu sokuthi imali vele unayo vele imali. Ithi ngacela bese avela ayinike ngaleso sikhathi. Kodwa omunye umzali ingane ifika icele ukuthi emva kwesonto bese ayinikeze imali avuke ekseni ahamba aye kozama bese athola imali bese abuya azonika ingane yakhe ngoba kade engenayo imali. Omunye umzali uthola ukuthi uzogcina engayinikanga ingane yakhe. Athi uyaphuma uyakozama lutho, athi uyaphuma uyakozama lutho, athola imadlana encane ayinikeze leyo madlana encane engenele. Omunye uthola ukuthi nje ngeke ayinike lutho nhlobo, utheme ephuma uyakozama wangathola lutho. Nakubantu abadala ke bafowethu kunjalo. Uyabona abantu abadala babantu. Njengoba uphila wena mbukelo wempunga yesintu, uzoba yithombo kusasa. Anganweni uyazazi wena ukuthi unomona kangakanani ngemali. Uma umfowenu ekucela imali uyazi ukuthi uyamncisha unayo. Angithi yakwazi lokho. Udadewenu uma ekucela imali uyamncisha unayo uthi awunayo. Udadewenu uma ekucela ukuthi menze lokuthile awufuni ukumenzela. Uyanqaba. Angithi uyazazi inhliziyo yakho ukuthi ilikhuni kangakanani, uyazazi ukuthi unomona kangakanani. Awucabangeke usuyithongo kusasa ukuthi obanjani. Njengoba unomona manje umfowenu umefuna usizo kwena umncishe, umefuna imali kwena umncishe ungamniki, nakuba usuyithongo bothi mabeshisa impepho becela kuwena uyobancisha ngoba vele inhliziyo yakho ayikhululekile. Manje ngake bafowethu nodadewethu lento yamathongo ayifani bafowethu. Yingakho kungafanele ukuthi uziqhathanise nomunye umuntu. Ngoba lowo muntu yena unowakhe umsamo, unelakhe ithongo. Unabantu yena ababe nenhliziyo ezinhle. Unabantu bona ababekade benesihe. Abantu ababekade bethi uma becelwa okuthile bese bakwazi ukwenza. Wena kodwa noma umuntu ethulambile, noma ethulambile umuntu ekhala ngendlala, awukwazi wena ukumupha. Awukwazi ukumupha ke shiye kwakini. Awukwazi ukumupha umuntu akhale ngendlala. Athi ucela umphuthu rand athenga igwiya. Umncisha uthi awunawo u2 Nowakini ke manje athi yazi bafo la ngishoda ngo100 ongizama. Uthi wena bafo kuyabheda. Uma usuyithongo uyoba inhlobo enjalo yethongo. Ekothi makufika abantu bezocela bese emva kwaloko libambe izinto, lingazidedeli izinto. Ngoba ukuphila emhlabeni bafowethu kukulungiselela ukuthi kusasa uma usukwela amathongo uyobuya into enjani. Yingakho bafowethu umuntu makade ethakatha esadla amabele uma esengalena amathongo ayambopha kwesinye isikhathi amxoshe bese abuya azokwembatha umuntu ophile enyameni. Abenzise yonke imikhuba yakhe lena kade yenze saphila. Usefuna manje ukuthi amntakule lowo muntu amkhiphe ekukhunkuleni. Ngenkathi ke bafowethu unenhliziyo enhle. Kodwa manje imali awunayo. Kufika umfowenu. Athi uma efika umfowenu athi ngicela okuthile. Awunayo ngempela imali. Uyakwazi ukumtshela ukuthi bafo anginayo. Uhambe mhlawumbe uyozama, ugcina ungayitholanga okanye ingane yakho ifike kuwena icele uhambe uye kozama. Ugcina ungakutholanga lokho. Nasethongweni uma kuukuthi amathongo akini awuhlobo linjalo lwabantu okanye ayikade ngabantu abanjalo ababekade bezama kodwa bagcine bengakwazi ukuphumelela ngezimo ezithile. Uyoshisa impepho, uguqe ucele, uphahle, uthemeleze kodwa kungenzeki lutho. Uma kuukuthi abantu abadala bakini okanye amathongo akini, abantu ababekade beswele, abantu ababekade bengathatha entweni, akulula bafowethu ukuthi uzothi mawucela kube ukuthi bazophendula ngaleso sikhathi. Kodwa uma kuukuthi amathongo akini abantu vele
izinto abanazo ozothi mawufika bese kuba ukuthi leyo nto bayayenza ngaleso sikhathi. Abantu vele abakade benawo umcebo, abantu vele abakade benazo inkomo, abantu vele abakade benazo izimbuzi. Uzothi wena mawufika uzocela bese kuba ukuthi abantu abadala bakuphendule ngaleso sikhathi bakwenzele leyo nto. Kodwa ubona wena uyacela emsamo akwenzeki ngaleso sikhathi. Linda ngoba kungenzeka ukuthi ithongo lakho lisayozama, ithongo lakho lisazama indlela elizokwenzela ngayo izinto. Kunomuntu okaphahle namhlanje usefuna ukubona impendulo ngakusasa ekseni. Ithongo linika nini isikhathi ukuthi likwazi ukuzama ngoba ithongo lakho awulazi okuthi lona izinto lizenza nini. Lento ibuke ngawe njengoba ngisho ngithi lento ibuke ngawe ukuthi wena nenhliziyo elikhuni kangakanani. Ufika umfowenu akucela imali uthi hey bafo angakaholi kodwa imali ikhona. Kuthi makuhamba isikhathi aphinde futhi akucele ubafo wakho. Uphinde umncisha aphinde akucele futhi kwesithathu kuyimanqa umnika kodwa wena ufuna ukucela kube kanye bese into uyayithola. Awucabangi ngani ukuthi namathonga kini kungenzeka ukuthi kwakwabantu abanenhliziyo ezilikhulu, kwakwabantu ababekade benomona, kwakwabantu akade kogimbela kwesabo. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi thina njengoba siphila sabantu sisenze isiqiniseko sokuthi siyakholelwa kulento ukuthi umuntu ngumuntu ngabanye abantu, izandla ziyagezana, sikwazi ukucabangelana. Yabona lento yokuthi abantu bemndeni bangezwani, leyo nto leyo iyinkinga kakhulu futhi idala ukhondolo olingalungile emndenini yethu. Kubalekile ukuthi thina sabantu bomndeni sikwazi ukuzwana, siphile ngomoya wokuzwana nokubumbana, nokucabangelana nokuzwelana. Athi udadewenu umecela ukuthila ukwazi ukumcabangela umnike. Singabambi amapolitiki emndeni abhedayo ngoba leyo nto leyo inakalisa umsamo leyo nto. Ingane zothi zifika zizocela kuphakama ithongo lale ekhaya elinamandla libopha inhliziyo ngoba lo muntu wayekade zonda uma wakho izinto ungazitholi. Kodwa thina uma singaguqula inhliziyo zethu zibe mnene kuthi konke sikwenzayo sikwenze ngenhliziyo ezikhululekile, sothi siba amathongo kusasa, soba amathongo akwazi ukuthi umemenyezwa enawo amandla bese ayakwazi ukuthi aphonse. Kodwa njengoba usanenhliziyo elikhulu, ingane kamfowenu wena uyithatha sengathi ingane yakomunye umuzi, ingane yakho ngoba phela ingane kamfowenu ingane yakho. Mayicela ingane kamfowenu akufanele ihlupheke ukhona wena ekufanele ukuthi uyenzele leyo nto esuke idinga. Uyoba yithongo elihleke mawunjalo. Kodwa wena mawuzokwazi ukuthi ingane yakho ingane ephuma esendeni noma ingane evundleko lwakho ukhalo kuphela, ingane kadadewenu akuyona ingane yakho, uyoba yithongo elibi lapho. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi abantu abadala basemakithi bese nabo siyabalekelela ngokuthi sibahlambulule, sibageze. Uyabona khona umuntu onabantu abadala abafele empini. Kunomuntu onabantu abadala abamuka nomfula njalo njalo abahamba ngendlela engalungile. Kodwa ngenkathi wena uqala kukhona izinto ozenzayo, ubageza kahle abantu abadala phezulu komzimba wakho, ubahlambulula, ubacelela ukukhanya ukuthi abakhanyiseleke, bazowathola amandla ukuthi mawubacela bese bayakhuthala, basukume bahambe baye kokufunela leyo nto oyifunayo uyithole. Okubalekile mawucela kubantu abadala ukuthi kumele ukuthi wazi ukuthi ukhuluma nabantu, wazi ukuthi abantu abadala bazofuna indlela yokukwenzela leyo nto osuke uyicela. Abantu abadala kuzona izilwane. Yingakho ngithe angenze isibonelo sokuthi kuyenzeka umzali uthole ukuthi ingane imicela okuthile kube ukuthi unako ngaleso sikhathi ayinike ingane. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi akanako kodwa kudinga ukuthi ahambe kuqala aye kosebenza bese abuye naloko ayinikeze ingane. Kwesinye isikhathi umzali angakwazi nokuyisebenza leyo nto agcina ingane engayinikanga lutho. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi abantu abadala sihlala sibahlambulule. Kungabi ukuthi thina siyacela kuphela kodwa bona asibenzeli izinto ezizokwazi ukuthi zibaqaqe, ngoba uzothola ukuthi abantu bakini mhlambe baphendula, abantu bakini bathwetshula, kodwa wena zikho izinto ozenzayo ozitholayo zokuthi ugeze ukuthi abantu bakini abathwetshula bese baphenduka babheke ngakuwena, abaguqulwa bavalwa nabo bakwazi ukuthi bavuleke. Bese emva kwalokho uyalinda. Kungabi ukuthi yonke into uyenza manje kusasa usufuna into yenzeka. Akukwazi ukuthi inkinga eminyaka
ikushaya usuzoyilungisa ngosuku olulodwa. Kodwa lento bafowethu iyancengwa kancane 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 kancane. Ngale kwaloko ke mawuhluleka ukuthi ulinde ngoba kwabantu abadala kuyalinda, ayike usungazifaka ke enkingeni. Uhambe ke wena kuyothwala ngoba wena ufuna izinto ezisheshayo. Kulungile bafowethu, angawageqa amagula ngezimpunga yesintu. Kodwa isifundo sethu sanamuhla besithi kubalekile bafowethu ukuthi konke esikwenzayo emagcekeni obaba bethu nesicelayo kubantu abadala kufanele sazi bafowethu ukuthi abantu abadala nabo babantu. Kuzokwenzeka ukuthi lento ozoyicela basazofuna indlela yokuthi bakwazi ukukwenzela yona. Kwesinye isikhathi futhi kungenzeka leyo nto leyo oyicelile ugcina ungayitholi ngoba amandla ukuthi bakutholele yona abanayo. Yabona nje ukuthi kina ikazi bekhona imoto. Kunganzima ukuthi wena ube nemoto. Kodwa ke kuyenzeka. Kodwa kuba lula kakhulu uma ukuthi imoto kimi yake bakhona ukhona umuntu owake waba nemoto. Ngoba lawo mandla akhe, lo moya wakhe uzokwazi ukuthi ninembathe bese nikwazi ukuthola lawo mali. Makukhona umuntu owayenenkomo eziningi, kuba lula kakhulu kini okuthi nenkomo zibe khona. Kodwa yonke into manje iqala phansi, yonke into igcina yenzeka kanzima. Kubalekile ke bafethu ukuthi into enjalo siyiqonde ukuthi izinto eziningi okhokho bethu ababekade bengenazo akulula ukuthi sizithole. Yebo singakwazi ukuthi sizithole, kodwa wena kufanele ukuthi ubheke ukuthi yonke into ufisa ukuthi yenzeke manje ngoba abantu abadala babantu. Singaze hlubuke endleleni yesintu, hlubuke endleleni yabantu abadala kanti sibacela into abangenawo amandla ayo. Asiqhubeke njalo ke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siyithathe imifanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.